Yeah. Wathi yena ayizona into ezimkhulu so into kunazokuthinta-ke asebithi la no ngoba soqala sibonane bese sibonana futhi after umcimbi mhlawumbe noma singasabonana kodwa masicale sabonana kuba right nomunye umuntu osuke ezophatheka kabi hawu sizomnganga ngasambonanga kodwa njengamanje anikushaya bancane laba abantu abangakwenza lokho uma ngabe sebhekene nenkinga la bekiwa khona akwazi alibiza lichaze kodwa ngothando lwenu nangokulihlonipha nangokuyithoba ngiyethemba ukuthi niyakubona engikwenza njengamanje ukuthi sengizobiza umcimbi bekumele ngiye kuwona ngesimanga sokubaluleka kwenu uma ngisuka eThekwini uya nabanomngoma ngoba ngithe angikwazi ukuhamba abantu ngabachaze ukuthi yiphi inkinga esengibhekene ngiyacela abafowethu ukuthi kulaba bese bekhokhile emalini zabo zongena ngaphakathi bengaphatheki la izinto kanje ziyenzeka sisazobhekana nazo awunozanga ngoba njengamanje ngingakwazi kodwa wona lokho sithi wona ukwazi Len khuluma kakhulu man hey Kuzana agena motweni ayo Yabona hamba uzosanga kuyimbini Hey!
Yes,